ngokukhulu ukuyithoba egameni lobukhosi bakwaNgwane. Igama lami nguNhlakanipho, umntwana waseNdlunkulu, wakwaNgwane, ebukhosini bakwaNgwane khona la kwaMnqobokazi. Ngifisa ukuthi ithimba ohamba nalo baba, siyabonga kakhulu. Kudala kunobuyaluyalu lapha ekwakhiweni kwendlu kasisi uThandeka nangehleli phansi. Yes. Manje siyabona ukuthi baye bafike baningi bathembise basishaya ngendlebe etsheni. Kepha asiyiboni iy'phumo. Sinethemba-ke namhlanje ukuthi njengoba sihlangene la iy'phumo siyoyibona. Ithimba lakho lakwa-Correctional Service, siyabonga bafowethu kakhulu lapha empangeni, siyabonga. Mhlawumbe okwami kufishane nje egameni lobukhosi ukuzoqinisekisa ukuthi uThandeka isiza uyasithola. Yes. Egameni lobukhosi isiza sikaThandeka nasi sila yiso nje sona lesi. Yes. Yebo. Sisidedelile nje ngokukhulu ukukhululeka nokungakhathazeki ngoba sifuna ukuthi ugcine ufezeke lo msebenzi akhelwe uThandeka indlu. Nimkhokhise emalini? Cha, asikhokhisi muntu. Asikhokhisi muntu, azange nje simkhokhise. Unikiwe nje udanki nasi siza akhelwe, ikakhulukazi ngoba siyasiqaphela even isimo sakhe. Yes. Ukuthi noma ngabe zithini izimo, Yes. kodwa nje akanikezwe isiza sakhe akhelwe, akazange akhokhiswe ngisho isenti. Siyabonga. Ngamanye amazwi nje siyobonga kakhulu kunina, sibonga kwaba-Correctional Service nethimba likaMazibuko. uMazibuko lapha, ubaba uMazibuko okuwumvusi wale nyamazane. Yes. Ehola i-organization ebizwa ngeNkosi Sabelo Sokokoza, ehamba nomama Mkhuzwayo. Yes. Kanjani nomntwana lo okhulumayo. Yes. Ilokho nje engingakusho kwamanje. Siyabonga kakhulu. Africa, my continent, Africa, my home, the land of our ancestors, the land of my birth. Africa, now umsebenzi. Subeke umsebenzi, nangu udadewethu uThandeka, ufuna kakhelwe indlu, yalwazi uTaba, sibonga kakhulu. Department Correctional Services, siyabonga. Aniqali ukuthi nibe nathi, sibonge ku-national. Phezulu, sibonge kwi-province, kubaba uNxele, siyabonga. Umama udadewethu uMaMbhele, siyabonga kakhulu. Ayifikelena azobona. Hawu konje ngathi sophendula isoyi. Sikulento yesoyi. Siyabonga kakhulu nje i-team yonke ezosebenza lo msebenzi. Okwethu ke kulula kakhulu noma kunzima ukuthi leli bhakede alicwale. Angithi uyakhumbula ukuthi senza izindlu ezo3. Ile lapha eMagabheni, le kwakufanele yakhiwe e-Eastern Cape, ile yaseMtuba edlule kuyona, bese kuba ile lezi zindlu ufuna zisakhe kanye ngoba kade zisilele emuva. Siyabonga kakhulu. Africa, my continent, Africa, my home. Ubuntu umphako ongaboli, ubuntu isiqhafuthini esingafudunyezwa, into ekuthina yakhelwe kuthina. It's a built in. I thank you. Cha bakithi la kwaMnqobokazi into eyenzeka sake safika la bakhona bazokhumbula. Thandeka le ngane le iphethe iyahlupha. Awuyithathe ingane. Khona bazoyikhumula kahle lolu daba likaThandeka. Uma kancane ngengane. Thandeka hamba uyele dadewethu. Hamba uyele Thandeka. Right. Mana-ke Thandeka. uThandeka ke uhamba kanje. Udaba lwakhe salibona ku-Facebook. Wayibeletha isigubhu futhi wayekade yokha amanzi. Ebeletha isigubhu ehamba kuzo lezi ndawo lezi. Sithintwa insizwa leyo kwaMazibuko. Uma sisuka lapho sathi no asize sizobheka, saya lapha eBuild It qala sacela khona sasiyothenga ini uGeorge ubasi wakhona umnikazi kaBuild It wasinika i-5,000 liters mahala. Wathi ngeke lesimo uyasibona, wasinikeza 5,000 liters sayiletha. Kwase kuba ukuthi ke khona ezinye insizwa futhi ezafika ezasePitori ezafika zaletha i-wheelchair. I-wheelchair ayikwazi ukuhamba ngoba sasiyibekele ukuthi phela mase kwakhiwe. Kwase kuvela i-department, hayi le kwavela i-department u-human settlement. Wangibizela lapha eMayville emahhovisini amakhulu lana kucwebezela. Cha sahlala nabo khona kwathiwa cha baba uMsweli ungaqhubeka noJojo tank, ungaqhubeka nama-wheelchair na yonke into, kodwa lokho kwesakhiwo kushiye kuthina, thina sizothatha through ngoba umnyango wethu. Sasingakaqali ukwakha indlu yakwaNongoma.
wafika udaba la kwaNongoma sakwakha indlu kwaNongoma sasuka saya eMondlo namanje basazokwakha sesithi-ke eyi ngoba mhlawumbe basaphithizela kakhulu igenge ayi asibuye ngoba phela kwakunathi phakathi ngoba angikwazi ukuthi into enegama lami phakathi ngiyishiyile nje silapho-ke ongasalikhumbula udaba sezolikhumbula kahle sasimiswe u-human settlement ukuthi siqhubeke nalolu daba ngeke ngathi ngiyabalandela ngathiwa ukuthi hhayi igenge isebhizi sesithatha over-ke senze lento ekufuna siyenze asihambeni ayikho into ehlula iy'nsizwa bakithi ayikho into ehlula iy'nsizwa sizokwenza kwenzeke I thank you. Okay. Hey, for the first time njengoba niyokhethweni bakithi ningibuke yimi lonani ibhakede #vote ibhakede ngiyadlala hey angikho kule ushunweni angikho kule ushunweni cha siphendula isoyi nje ngoba sizozenzela siyazenza ayikho into ehlula iy'nsizwa manje kwenziwa kanjani uma kuphendula isoyi ithiwa sesiphendula mana-ke basuke nje kufakwa blue light igijinyelwa lento bafethu ke ngiyaganga ukuthi isoyi ukuthi kanje hawu ngoba phela lento angithi lento yamasoyi isuke ekutheni izindlu zazakhiwa ngamasoyi vele manje yini bengaphendula isitini ngoba phela lento sakha nge-18 manje isoyi lalenziwa nje lalenziwa nje libe u4 khona yes bese ke lithathe libhekiswa kanje phansi. Thank you. Africa My Continent sesiphendulileke isoyi i-project leyo number 3 siyacela bafowethu asiyenze lento yenzeke okwangempela ngesheshe siwabeka ama-time frames ngoba it's a huge project esingaze sisiyenze izindlu eziwu-3 akhona ukudlala akuyona i-child's game kuyasetshenzwa kwangempela sithembeni nina ni-Africa ayikho into ehlula iy'nsizwa asihambeni siyosebenza. Thank you. Nansi into esuke siyenza akuya nakho yilokhu. Thank you. Project manager. Thank you. Asiye ngapha ngasenduneni. Masiphendula isoyi siliphendula kanje. Siyabonga kakhulu. Thank you. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Thank you.